Sanibonani, kule video sobe senza nayi i-graduation gown le egqokwa iy'ngane ey'gredayo phela ekreshi. Ya, yiyo-ke le sobe siyenza. Ama-measurement engiwasebenzisile ngingaqoka hlampe umuntu ola-6 noma ola-5-ke le. Ngoba phela uthatha ama-measurement alo ngalo ozobe uyiyezela khona uzothola usayizi o-right umenjele ingane yakho. So lapha ngimake ilenti ngi-10-1-26 koda la ngizomaka ngimake u-28 ngoba phela ngifuna indwangu engizophetha ngayo laphana. Lezi ngijwayele ukuthi zibe nomphetho omkhulu, so yingakho u-8-2 ngizoyenza umphetho wami ngawo lapha ezansi. Into elandelayo-ke la ukuthi uzothatha-ke i-shoulder measurement uyi-divide ngo-2 bese uyamaka lapha kwi-shoulder line. Maka uhafu we-shoulder ngehle ngo-1 intshi. Umqala la ngisebenzisa u-2.5 ngoba phela ungasebenzisa 2 but ngingasebenzisa u-3 njalo mase ngayehla ngo-1 intshi for umqala wase-back. Owase-front ngisebenzise u-3 koda kuzoba ukuwena phela ukuthi ufuna umqala ongakanani. Ya, so lapha-ke ngidweba i-shoulder mase ngadweba-ke i-armhole depth yayo lapha ewu-5 inches lapha. Ngihle ngo-5 inches yabo bengikala nje lapha. Bese uyadweba-ke i-chest line yakho. Uzosebenzisa lawo ama-measurement osebenza ngawo. So ngizosebenzisa u-26 lo we-hips la-measurement. Uma uthanda ungasebenzisa yona i-chest leya ewu-25 kuzoba kuwena, mina ngiyisebenzisela u-26. So ngidivayide ngo-4 mase ngabhala lapha inkinga ayikho. Uzosebenzisa hips noma usebenzisa i-bust noma i-chest, inkinga ayikho ngoba vele usazo-eda vele indwangu izoba laphana-ke ngidweba la i-armhole yase-front neyase-back. Ngoba phela ngizosebenzisa le engene khona ngo-half an inch lapha. Ya, ngizosebenzisa yona laphana bese ngi-eda-ke la i-sewing allowance yami lapha. Uzoyehla ngento efanayo-ke lapha ezansi lapha uzomaka lento uyimake lapha kwi-chest line uyoyibhala laphaya ekugcineni kwelokhuza yakho kwegawuni yakho. Mase uyadweba-ke yiyo iphethini le uyoyisebenzisela i-back ne-front. Ya, yiyo iphethini le. Lapha nomqala la ngifuna ukukhipha i-yoke, angithi niye niyibone lento ukuthi ine-yoke. Uma uthanda lo layini engiwudweba straight ungawuyenza ibe ingathi ugwegwile ube ukheve. Kodiphenda ukuthi wenza igawuni ekanjani-ke. Nawe niyasazi iy'nhlobonhlo ey'ningi zamagawuni kuhlukene futhi nokuyi-thunga kwazo. Mina nje bengeza nje into elula la khona nawe hlampe uthi ufisa uyiyezele into elula engadingi engeze zikumoshele isikhathi sakho esiningi. Uzophathwa ikhanda uma uyithunga. Ya, iyona le engiyenzayo. So la ungabahlukanisa labo piece ukhathi for i-front ne-back kodwa into efanayo. Ngizosebenzisa into efanayo. Angithi uyabona ngizama ukuthi ngithole phela i-yoke le yase-back ne-front. Lana-ke uma uthanda singayishiya kanje
uyilokhuze yase-front le, uyisike ikanje noma uzoyenza lento engiyenzayo la iyahlanganiswa angazi noma niyayibona lento. Amanye ajwayele ukuthi angabi nayo isimu lapha kwi-shoulder amagawuni akhona. So lapho ngiyahlanganisa lapha uyangibo, ngiyayihlanganisa ngizoyisika nje vele ngeke ize ibe nayo isimu la kwi-shoulder line. Ngakho ngiwahlanganisa labo piece. Ngiyathemba niyabona lento ukuthi ngiyihlanganise kanjani. Ngiyihlanganise lapho kolayini laphana. Kodwa phela uma uthanda ungasika-ke la kube o-piece abawu-2 ube nesimu lapha kwi-shoulder line, inkinga ayikho. Ima-ke la kuhlangana khona i-shoulder line laphana kuleya phethini kofanele ukuthi uyima nasendwangwini. Ayiyo-ke la iphethini le. La sengidweba umkhono-ke nawe-ke usuzodweba-ke umkhono nje. So umkhono lo ubude bawo u-20 inches ubude bawo lo mkhono lo. Uma unayo hlampe i-basic sleeve hlampe ephethe ingalo yakho ungasebenzisa yona inkinga ayikho. So la ngehla ko-3 lapha bese ngiyadweba ubugqa. U-5 u-5 lapha mase ngiyahlanganisa. Uhamba ngapha lo half of i-armhole laphaya noma kuwukuthi ugalile i-armhole lalo muntu omthungelayo ungabhala u-half wayo lapha. Laphana bese umkhono wakho ungabi lo oshephekile ngasezansi, uwuvule njengoba ungibona engathi uyawubona umugqa wesibili nawo wenze kanjalo. Ungabi lo ongathi utshekile kanje, kufanele uvulele. Nani niyawazi amagawuni ukuthi anjani. Bese uyadweba-ke lowo curve ye-armhole laphana uzo-add-a-ke i-sewing allowance. Usuzowusika-ke uwo-ke lo umkhono lo uzosika emibili, uzosika emibili. Okay, sengiyasika-ke la umkhono wami yiwona nje lona. Hhayi uma uthanda-ke ungasika phela edwangeni uma kuwukuthi uyathanda. Yibo-ke labo o-piece laba iya yibo laba abathathu nje kuphela osika ngabo nje iphethini yakho. So imilimed-ke le ngithenge igama lendwangu kuthiwa i-millimed. Ngithenge 2 mitha kodwa u-1.5 mitha unganele yabo. Kodwa phela uma kuwukuthi mhlawumbe usuzoyenza nesigqoko sakho-ke uzowudinga u-2 mitha lo. Yabo la ngigoqile okokuqala ngase ngagoqa kabili. Ngifuna ukusika njalo i-back ne-front ngesikhathi esisodwa. So i-back iwu-piece owodwa on 40, i-front amaphisi amabili abangaphambili. Laphana bengithi yabo ngivele nga-add-a nje u-6.5. Nawe uzobona-ke mhlawumbe ungathi ukale laphana mase u-times-a ngo-1.5 ukuze phela u-add-e ufake ama-gathers. Nawe kodwa kodiphenda ukuthi usika isitayela esinjani, mahlukahlukene nje uyabo. Nawe uzobona ukuthi ufuna
ukuthi ibe nama-girders amaningi noma ikanjani, ngeke-ke ngabe ngazi ukuthi uthuka isitayela esinjani se-graduation gown. So yiyo la, so lapha kwi-armhole ngi-edile yi-seam allowance encane, nalapha ngaphezulu lapha angithi ubonile siwahlukanisile lowo piece lapha. So i-front, awu-two-ke i-front, i-back owodwa. Uma-ke phela iphatha indawo la ngisika i-yoke, angithi lapha i-back on-fold uzogoqa phela la i-yoke lena kuba kuwenza ufuna iyothi ibe ngakanani. Uma kuwukuthi ufuna ube yinde kakhulu ungayisebenzisa nje uhlambe ugcine lapha ku-chest line, koda mina ngiyisikile ngibonile ngifake lapha ku-hhafu phela we-armhole ukuze ngisike le-yoke le, ngiyathemba nibonile. Laphana uzo-add-a-ke i-sewing allowance ngoba ungibona nje nami ngi-edile yonke indawo u-hhafu inji uzo-add-a leyo sewing allowance lawo oyisebenzisayo. Uzosika-ke la amaphisi amabili abafanayo, ababili abafanayo. Uma kuwukuthi mhlambe uyenzele ukuthi kube ishoda wahlanganisana uzosika ophisi ababili. Hawu, koda nje yona vele lapha ngi-ede u-2.5 lapha kwi-sleeve lapha se-enfold nga-add u-half an inch lapha ezansi. Zimbili-ke laphana imikhono yami nayo la, labo phisi laba, u-back no-front-i naba-ke ini i-yoke le ye-front ne-back, i-yoke ye-front back lena. Angithi niyayibona babili labo phisi labo. So ngiyathemba niyabona. Usuzomaka-ke lapha iphathi nendawo ngoba ungibona nami ngimakile. Soqala-ke sithunge-ke ngemuva, angithi uyabo uphisi wase-back lowana uzongithungela nje i-gathering stitch lapha, angithi uyabona nami ngithungile i-gathering stitch kulo phisi wase-back. Uzogedarisha nje ulingane nje la ne-yoke phela la yase-back. Kodwa phela muthi usuyagetarisha ushiye lapha isitishi sakho kule ndwangu le uzoshiya, angithi uyabona nami ngishiye i-sewing allowance angisiqalanga yonke ekuqaleni kwendwangu, ngishiyile indwangu encane ye-sewing allowance laphana. Okay, uzogetarisha ugetarishe. Ayikhona ividiyo vele la okwenzayo ukuthi ayenziwa kanjani amageba. Mase uyaphina nje uphine, uzofaka, angithi ngithe uwasika abe mabili uzofaka iphadi nendawo la. Angithi uyabo sengiphinile la sengiyathunga le ndwangu le, u-back piece ungaphakathi kwama-yokes, kwama-yokes. Eyi yazi bese ngikhohlwe koda le nto le njengoba ngishiye ziningi iy'ndlela zokuthunga. Abanye baye bayifake i-batting i-yoke yakhona khona angithi niye niyibone kube ngathi iphafu le i-yoke yakhona, koda hhayi soyenza lokhu esikuyenzayo la kule vidiyo. Nayo lana uma usuqedile uthungile muthi wenza ama-girders. Uma uqedile ukuthunga phela le nto oyithunga ubaqaqa phela lo gathering stitch wakho khona kohlala kahle ngoba vele uvamise ukugwega ubuye uvele ngala ngala. So uwuqaqe-ke nami bengiwuqaqa nje u-gathering stitches uzongi-ayinela, ayine laphana. Hhayi-ke so-ayinile sesizothunga umqala. Ngifuna uqedele umqala ngaphambi kokuthi siqedele sihlanganise i-front. Angithi uyabona njengoba ngiyenza nje la uzogoqa kahle ugoqe kahle laphana indwangu phela ish.
Yiyo le nto engathanda ukuthunga into ezikalo ngoba manje indwangu ivele ibe ncane ungasazi uzophila kanjani. Yabo, uzogoqa ufake nje nayo njengoba ungibona uphine kahle, uphine kahle. Uphine lapha mase uyathunga umqala wakho lapha, wakho. Njalo umqala uzoyenza phela le neckline oyifunayo nawe emqaleni wakho. Hhayi-ke usuqedile ukuthunga i-neckline, ngiqedile ukuthunga i-neckline la ngiyasika lapha, angisiki kancane nje ngisika kancane. Khona phela mase ngi-ayinile kuzothi ukudedeleka umqala phela ubuye ungahlali kahle ufuna nje ukuthi uwusike kakucale lapho othunge khona. Hhayi la othunge khona le ndwangu le esewing la wenza uthunga khona uzothi uku-relax-a kahle nawe. Uthi uyabo sengiwu-ayinile-ke lo, ngu-ayinile kuyafana-ke lana. Indwangu njalo yabo la uzogoqa-ke hlampe u-1 inch ugoqe kabili phela lapha kwi-centre front obviously laba abangase-front ugoqe lapha noma usuyaphetha lapha. Hhayi yiso-ke isikhathi angithi mhlambe okunye kube nemibala o-blue o-red isikhathi sakho-ke leso. Usungafaka leyo design leyo-ke ama-graduation gown ey'ngane. Angithi uyabona ngithungile lapha. Hhayi ngenza ama-pleats-ke mina la wangase-front. Koda uma uthanda ungagederisha inkinga ayikho uzobona nawe ukuthi le sitayela osithungayo. Le ndwangu njalo iyafana ingaphakathi nangaphandle liyafana. Uma kuwukuthi uthenge le ndwangu kuthiwa i-milliman iyafana le uma kuwukuthi ile plain iyafana. Yabo ngiyaphina uma kuwukuthi uyenza ama-pleats njalo ngizowathunga lama-pleats. Ungakali ama-pleats ngamehlo, okala kahle khona into yakho izoba yinhle. Ungayenzi nje egabi phela vele akunandaba noma kungagwegwa inkinga ayikho. Usuzothatha mase ulibambile le-pleat lakho noma uyenza amageda uzokufaka phela laphana kufanele uma kuwukuthi uyagederisha noma uyenza ama-pleats kulingane naleya yoke leya yase-front. Uzokufaka-ke laphana ufake kahle nawe uthathe isikhathi sakho. Ungajahi ukuqeda ukufake kahle laphana. Hawu uzobona ukuthi hhambe sengisheshisa la kwangathungeka kahle eze-sure ukuthi uphina kahle khona kophuma kahle. Kodwa phela ikhona enye indlela yokuthunga akusiyo yonke le. Lula angithi uyabo mase uyakudonsa niyakubona ukuthi akuphumanga kahle ngisazoqhaqha ngibuye ngikuthunge kahle. Ngizoyenza into efana naleli elinye isayidi la le-centre front. Yabo mase uyahamba-ke uyo-ayina angithi sekuyaphela. Angithi niyabona ngithukile nga-ayina kancane lama-pleats ami awu-2. Angithi niyabona ukuthi sekuyaphela. Ngithe uma-ke la okune-seam khona ye-shoulder ngoba manje uzokudinga. Nangu-ke umkhono lo uzoma phela i-part nendawo yomkhono lo. Uma uthanda njalo ungagcwalisa indwangu ibe ningi la umkhono khona uzoba mkhulu kakhulu. Uzobona nawe ukuthi isitayela sakho lesi osithungayo sikanjani. Ihlukahlukene nayo le mikhono uma kuwukuthi uthunga lezi zinto. Kodwa phela le y'kali jwayele ukuthunga kanje angazi nami. Mina ngibuka isithombe nami mase nganithungela.
Uzoplitha-ke ngiplithile mina ama-uthando wayenza amaketasi la kumkhono la. Kumkhono njalo ungayenza amaketasi uzophina-ke lapha bese uyathunga. Angithi uyabo sengithungile-ke. Ngithungile laphayana-ke imikhono yami. Into ozoyenza usuzohlanganisa ama-side seams. Angithi uyabo? Ngithi uyawubona ukuthi umkhono muhle kanjani. Isiyaphela-ke le nto le ayikho into enzima kulula for ukuthunga le nto. Usuzobhesha-ke laphana ukuhlala khona umkhono. Umkhono mase uyangiphinela nje uphine laphana. Uphine kahle kuqondana kosike kahle yonke into izoqondana kahle lapha. Uthi usuyisike kahle awugalanga amehlo. Ya laphana-ke ezansi uzogoqa-ke ugoqe ugoqe bese uyakuphethela. Uphethe laphana ezansi. Hhayi-ke sengithungile la phela ayine ama-side seams khona kuzoba kuhle ayine ama-side seams. Angithi uyabo? Yiyo-ke nje le iyahlangana kusale kancane. Angithi uyabo ngithe ngiphethela laphana angithi uyabo 1, 2 uphinde. Uphinde laphana into efanayo nje umphetho womkhono. Angithi uyabo ngiphinile-ke la ngiphinile. Sengizothunga. Ngizothunga. Ngakho-ke ngithunga umkhono. Ukuthi mhlambe uthunga mhlambe ibhuluku noma nje umkhono ovule kanje iyasuka leya nto ubeke la. Ufake la kuthungeka kalula uma wenza kanje. Hhayi ikhona ivele sengiyikhiphile ekhuluma ngalokho. Ukuthi nje hhayi kuthungeka kahle. Angithi nanokubona ukuthi ukuvula kwebhuluku ukuthi kanjani noma mhlambe umkhono phela le ovulekile. Kubuye kungathungeki kahle kodwa uma uyenze kanje kuwukuthi une-domestic machine. Ya angisho phela nomkhulu lo industrial ngisho i-domestic machine ofana nalo wami engithunga ngawo. So usuzothunga-ke uthunge. Hhayi-ke mase uthungile-ke usuzobe uya-ayina. Ungawa-overlock-a ama-side seams uma kuwukuthi uyalontuza. Unayo i-overlock noma usebenzisa u-zigzag. Kuzoba kuwena-ke ukuthi wenzanjani. Hhayi iyo-ke le igawuni le isiphelile. Iphelile nje igawuni-ke le. Ya igawuni iphelile. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ubuwelile wa-like-a, wa-subscribe-a, washera. Ya ngiyabonga nalaba ama-subscriber ahlezi abukela akhomente. Ngiyabonga kakhulu i-support i-channel yami. Ya ngiyabonga iyo nje lena igawuni yethu lena. Hhayi sengiyagqoka nihambe no-grade-a nishuthi iy'thombe nibe bahle. Zibe zinhle iy'ngane. Hhayi thank you.